أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يكتمون ما أنزلنا من الكتاب والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Ngeqiniso, labo abafihla lokho esikwehlisile kobufakazi nokuqondiswa emveni kokuba sesikwenzile kwacaca kubantu encwadini, labo yibo u-Allah uMdali abaqalekisayo futhi bayoqalekisa nabaqalekisi. Baqalekisana bodwa. Labo Allah abaqalekisayo akagcini ngokubaqalekisa kodwa bayoqalekisa nabaqalekisi, bayoqalekisana bodwa njengoba beqalekisana bodwa bethukana bodwa kumanje. Yingoba benzeni? Babalekela iqiniso, abalifuni iqiniso. Right, ivesi elandelayo Allah says illa alladhina tabu, ngaphandle kwalabo abazisolayo, wa aslahu, baphenduke, wabayyanu, Allahu akbar, futhi benze licace iqiniso. Bayazisola, baphenduke, benze licace iqiniso. Allahu akbar. Faulaika atubu alaihim, labo yibo engibathethelelayo. Wa ana tawwabur rahim, ngingumthetheleli nginomusa. Mfowethu, dadewethu, wena ongakaliboni iqiniso, vula amehlo ubone iqiniso. U-Allah umdali wakho ukulindile ukuthi uphenduke akuthethelele. Kodwa mcele ukuthi akudonse ngoba angeke uze ube yiMuslim, uze ube yikholwa yena engakudonsile. Lalela-ke la ngiku chapter 2 kwiQuran, ngiqale ku verse 159. Ngiyakubani manje? Ngiyaku 161. Inna alladhina kafaru, labo bantu labo abangakholwa, wamatu, bese beyafa, wahum kuffarun, bengakholwa. Allahu akbar. Ulaika alaihim la'natullahi, labo bantu labo phezu kwabo kunesiqalekiso sikaMdali, kunesiqalekiso sika-Allah wa malaikati, kanye nazo zonke izingilosi zakhe, wanasi azma'in, kanye nabo bonke abantu abaphila emhlabeni. Cabanga uze uqalekiswe ngisho nawe umuntu ongakholwa ngendaba yokuthi wena wazi iqiniso kodwa ufuna ukuphenduka. Uze uqalekiswe ngisho nawe umuntu ongakholwa, ongakwazi nokukwazi. Umdali uthi bonke abantu engibadalile abaphila emhlabeni bayaqalekisa wena osewazi iqiniso kodwa ufuna ukuphenduka. Uma uke wafa nje ukuleso simo leso ungelona ikholwa kodwa iqiniso selifikile kuwe, usenkingeni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.